Yabona-ke, sanibona sanibona. Nathi siyagcaba into enhlanhla ngoba into yokuthandeka nangithi khona funeka qale ngitheste lapha ku ukuthi yenza njani na uyifake mkhulu. Yahlala. Wenze sure ukuthi le nto uyifakile, ufake nama-gloves. Ubona ngivuselela elinye ijaji manje into ezokhuluma nami kahle yenza into engiyifunayo. Yiyo le season yokuthi asivuseleke manje. The mina nanoma unebhizinisi nanoma unani fika la lana unyanza ukuthi lapho unganikezwa isilwane ulinikezwe yini ngokugcaba nje naka amadoda amakhulu umavula kuvaliwe indoda enkulu eyenza izinto zenzeka afake into ngayiboni. Okay. Hayi isithwele vele. Sikhuluma ngamadoda amakhulu. Uyabhizinisa wenza ini uthandwa ngabantu. Mina ingane zenkosi into ngithanda ukuthi iqale la kimi kwamna vele ke. Ngoba ngikwenza lokho angikufihli vele. Umlaphi wendabuko mina ngithinta isintu ngiphatha isintu mina. Lana sidala sicabange basa sicabe ngosomuthi. Eh. Khubalo leli sihlanganisiwe lizokwenza into efunekayo. Kunjalo ke madoda, kunjalo ke makhehla, sinibeka lapha kuma egazini manje. Phakamani. Ah, masigcaba, masithetha ngokugcaba, sithetha ngento enje. Abantu abaningi bazi ukuthi nabesikwa ngeblade ukuthi hhayi usuqiniswa, hhayi. Awukuqina kuphela. Izinduku lezithile ofuna zisebenze la. Ya, ziyafakwa. Ziyafakwa. Mhm. Ila ngifake. Hlukuhluku le ndlu ngihlale. Ugcabe. Zizohamba kahle into zakho zonke. Awuphi ukukhala usindisiwe usindisiwe. Wo. La kusemhlabeni la bayakuvala nje kusuke nje ungazi ukuthi kwenzakaleni kunesimnyama unani usungazi nje ngoba wena uhamba nje. Right, thank you mkhulu. Right hand on the side, right. Yeah, ngithelelwa bro. Sibonge kakhulu ngiyodwa ngeke kuhlale kunje sizakala hamba inyanga. Skole bebe. Yebo.